Sana ka malume. Malume. Hey, Raspa, you will be beyond to take it in. I don't believe you. It's a thing I said, I'm not too far. It's serious. I don't think so. So now, I get it, you just dark. Mad. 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 Sharp, sharp. Wait a minute. Let me plan that. Let me remember this. I'm going to do it tomorrow. I'm going to do it after the day. Yeah, more. Get on the success to Vanam. Sharp, baby. Sure. Like nanking, I guess, the Kulum. Sharp, standing at times. Tinyembeti tentsandzane. Tinyembeti tentsandzane. Ufikile kumake umkhohlisile ngoba sikhumba semvu bekasembathile ufikise kwemsamaria lolungile. Luthando asipha njengebashana sinakekele timpini siweda. Phela kufika kwakhe kwaba infokodo. Kanzi kuhle kwesitha bekede kutogweba asiphuce injabulo. Ufikile kumake umkhohlisile phela sikhumba semvu bekasembathile. Bongeke wamcabangela yena njalo bekahlala amamathe.
Sawubona mnakethu. Hey, phatha isom. Hayi cha ngisiyo ka isikoma. Ngicela sitho bhuti wami man. Ngihamba ngiyalahleka nemgwaqweni awuhambeki man. Funa kaNdlovu man. Hey, kaNdlovu. Kasiparo wami la ngilamo usona ulahlwa yingane. Ufikile la. Fika sekufikile. Hawu. Mara tu wena shonile nethi ngoba. Ngiyathi bangichazele. Ngakho ngiphisela amaphepha la. Phethe Wena ungubani? Mina maphepha la, mina ngicela khaya. Sasiteka bakufuna la, noma imshito usiloyo, mina ngicela silowa isikole. Ngahlala phasi la, ngisathatha isitulo. Sanibonani. Hayi ngiyaphila. Ngiyaxolisa mina ukuthi ngikufika ngikuthule kule simo lesi. Sokhuluma lejala kaNkambule, Dilangaza, kusotho sakhe. So emahofisini ngimelene netimali tabami babendlulu lasishiyile. So sitsabe kakhulu manje ukuthi ngilahlekile ngibaba kalahlekelwa nini nodwa nathi silahlekile. So but ngoba ngiyabona ukuthi sesimele singekho right ngicabanga ukuthi ngibile emuva ma that naso right bese ngiyabuya bese sisiza nokucethisa mayelana netimali. Hayi uhambe. Simo sesibi kakhulu la ekhaya kuthina thina noma sithathe isibhedlela Lana manje nginemaphepha lana maphepha manje but ngidake singakufundzela amayelana netimali tababili yabhala athi asikuthi kushona wabese ubhala i-will before ashona. So ngidake singakufundzela ngitsho ukuthi letimali tamanjani. So la kuna 500,000 lobekiwe la imali ya samukelo nahlengiwe. So labantwana kuthiwa la kufuna bathole 50% 50%. Shothi lo yi-1 ifuna athole 250,000 nalo lo yi-1 uthola 250,000. So la kunendlu mali lebhalise ngaphansi kweligama lakho. Sekuna 100,000
lokhona naye ubhaliswe igama lakho. Okay. So yalo makudaba besingonika leli phepha bese uyamisayinela ude kuthi konke kuhambe kahle. Mama ngisayinela. Kuningi ngikhona ukusayina babe. Kuningi esiphatha ngisayinile. Uyinawo lo mfana futhi umthemba kangakanani? Bathi ngisayine sesitela ukuthi ngisayine emaphepha sokuthi ambuto yani kanti. Isamaphepha ngisayine. Yeah, but ufuna ngibude ngithi ukuthi nihlobene ngani. Ngingimani ngisasemaphepha ngithi nawo sayini. But ngoba engumwele Uthi sesitela ngisayine. Uyangithemba? Aspikisana. But njengoba yena athi sayini akunandaba ukuthi ngingimani kunisayini ngaphandle mfuneka. Ngifuna abe anesiqiniseko sokuthi uyakuthemba. Ngiyakuthemba. Ukuhamba ngendlela yakho. Ngimfunisele la kugcineni. Hawu futhi. Right. Ah, no, cha lemba nami. Nali plus siswa. Kusana le. Ngibaba singamba nale. Hayi. Sesingahamba. Sesitela. Besintawubona ngimase account number ngithayina kusesitela yagula. Kufuneka imali ibe fast ukona ngithatha sebenzayo. ah, lapho usangena wena. Sure. Ngiyabona na. Alright. Dawusala kahle. Okay. Hayi ngihamba kahle fast. Mhlawumbe ukuthi ushort wethu. Hayi bomshana nene kodisa. Wena. Mara bona nokuphuma imali samkele. Kuphuma imali sithenga sitimela. Nendiza. Lendiza. Indiza. Stop emoyeni. Indiza. Inkinga lapha ngiyathusa man. Cabanga ngawa ke. Manje malume imali asihamba ngayo. Sitimela. Sitimela sihamba ngesiporo mshana. Manje siporo sesithola kuphi? Sport. Hayi sport utokubonisela nawe. Utobona la usithula lapha sport. Malume. Hayi bona nyalo ungasawari malume. Nyalo sekuphuma imali la khaya. Nyalo sonke soba rich, netampethe imali sonke siba rich. Wena nasamukela nofunze edropini. Lapha edropini laphana nikhuluma silungu kuphela nechoma vele. Yebo, niletha ngemoto. Ngibona malume. Mama ngimplanele mama kanamboni yagula. Nami nedokotela lapha kaMaporo lapha uyehla soba sengidokotela Shikura. Emadokotela Shikura. Malume manje ngibani loyo? Shikura ngomnye dokotela malume akasekwala mara iloyo fast loyo kulapheni. Ngimi ngibona ngaka ngicinile so. Nguyilo dokotela lona mama utombona uvuka hambe agijime. Nethi lo dokotela kumlapha kayi1 so philile. Nethi angena nje mama uyahlela nyana 2 days so philile saka. Sesirich sonke imali sekhona malume ungasawari wena ungawari konke seku right manje. Oh, ya le han khosela futhi. Manini sithatha message left. Malume thoka indlala. Phithuma baby. Manje sengenile lapho yena. Nyalo ngiyasuka la. Ya ngicabanga ukufika fast. Sohlangana ku paying blind manje. Yasuka vele ngishiya konke vele ngisebenza kahle. Alright, sharp. Okay, sharp. Look, I'm sorry, yeah, I'm sorry now, and I'm sorry everyone I used to hate. That has not been my intention to let you cry. Real, I swear Malume sitamsela utasithenele that the devil used to steal my pride. Look, I'm sorry, yeah, I'm sorry now, and I'm sorry everyone I used to hate. That has not been
my intention to let you cry. Real I swear that the devil used to steal my pride. Look, I'm sorry. Zala sengifile njengoba ushilo ukuthi ngitente ulanza umfana ngisho ngifonele vele sengilanze umfana ngifuna samukele ukuthi ngihambe naye ekhaya. Ngeke kakhulu mzala. Njengoba sikhulumile vele efonini angisakhona ukunakekela labantwana bobabili laba samukela nahlengile. Manje kungcono uma uthatha samukela wayile ematsulu le. Kodwa udlala nasifiso le. Ngeke kakhulu mzala. Yebo mzala. Ngitawukhola mzala. Yebo mzala. Ngitawukhola. Siyabonga kakhulu. Hlengiwe. Hamba le kamereni uthathe isikhwama sasamukelo. Le kamereni empedeni ubuye naso. Samukelo. Ngiyakuthanda kakhulu mfana wami. Ufike utiphathe kahle le. Uma ngithi uhambile emathulu ehlala namzala angikulahle. Ndova ngikufonela ngithumela nahlengiwa fone naye sivuselana. Elinye ilanga ngidokhola ngidowulanza lokhu ehlala hlala. Khululeka mama, ngiyathemba ukuthi utawukuphola. Nkulunkulu akahluleki Samukelo. Utolunga ngitophola. Emzala kulungile ngibona ukuthi nisale nikhululeka nihambe ngoba kutoze kuhalale la ngaphandle. Solo nisengasuki. Yebo mzala nathi sisacela indlela mzala ngoba nami ngisuke ekhaya. Ngikhile. Sifiso angahle ahledi ngaphandle yalo mzala. Bengicabanga ukuthi vele sala sesihamba sambe mfana wami. Oh nathi sicela kuba indlela mzala sesiyahamba. Yebo mzala. Baba, nansi mithandazo yami, cela uzeyike